Bafowethu kuthiwa zikamile akusho mina ke kusho abantu. UMthandeni eGcwamelisha umfowabo waManqeleke laphana ngabafowethu sephinde waba senhlahleni enkulu futhi embeka amathubeni amahle kakhulu ukuthi ke angawuhlukanisa ke unyaka njengoba ke enominatiwe ke ngengoma yakhe ke laphana ke kwi top 10 ke yoKhozi FM ke laphana ke igushi ke ahambisana nentokazi ke uMahu. Siyakhumbula bafowethu ke ukuthi nangonyaka ophelile noma ofileyo ke sike sambona ke ngena ngeParis ke wagcina ke number 2. Nakho ke usephinde waba senhlahleni ke laphana ke njengoba ephinde wabuya ke ngenye futhi yengoma ewusomlando endimeni kaMaskandi igushi yangena futhi nayo okukhomba ngokusobala ukuthi bafowethu linsizwa ingaba ke sethubeni ke njengoba ke leli thuba lokhu libuyela liphinde futhi libuya. Uma sikhuluma ngomthandeni bafowethu sikhuluma ngeGcwamelisha insizwa yaziwa kakhulu endimeni kaMaskandi ke esike yaba nesikhathi eside ikhona iphinde futhi ke idume ngemlando emkhulu ezizabazaba imlando engagqibeki imlando emile ayiqophe ngeParis ngoba phinda futhi azoyiqopha ngegushi. Nakho igushi isingena kwi top 10 yoKhozi FM okuyinto bafowethu enhle kakhulu. Zikhona nezinye inqole zoMaskandi ekhona lapha singabalo babothozani la ngosomlando yesabeka uMayidululo sikhuluma ngomjolisi ikhona naleyo insizwa lapho ke ihamba nomnqobi ziyazo. Bafowethu asazi uma kunje siboshelwe ngempela kodwa kubalekile bafowethu ke uMaskandi awumncinyanga awusalanga futhi ngaphandle ukhona. Asazi bafowethu ukuthi ke iyozala nkomone uma ke kunje thina ke sikuthatha sekube njengoba kunjalo sithi cha la ungaphawula ngodaba olwakho umeselo kanje nale icowama liphinde libuya isibili nakulonyaka likhona emncintiswaneni ukuhlukanisa konyaka kuthina wakho kuphawula ngabe uzowushaya lonyaka noma cha. Asazi bafowethu